Sanibonani. Yebo, ibini mongameli wenu. Abantu abana ama-conflicts nabantu abangamabhinqa. But-ke as amabhinqa, we are still recruiting. We want more and more people to be a part of the Bhinqa Nation. Ngoba iBhinqa Nation le yona kuphela ongayekuthi kuthiwe inhlangano enabantu abasebancane abadla izidakamizwa. Ngeke uzwe kuthiwa kuneyinkinga ze-rape engaphezu kwesidingo njengoba kwenzeka izwe lonke. Ngeke uzwe kuthiwa kuneyinkinga lezoyifihle Western Cape kukelelwana kubulawana kule njeyana. Nona kusuke kunenkinga khona siyasukuma sikhuze. Mina-ke njengoba ngumongameli wenu okwama ngumningi kakhulu ukuzosapota inhlosonqangi emfowethu lapho uPapaji kanye nodadewethu ongale ngimone bekhudla naye ibhanoyi beya eGoli. Asengibuza ukuthi simbonile sebhanoyini kodwa azange laleli. Wala la yeah uhabuya ntabama wahlangabezwa ubani. Awusiyabonga wabweka emoyeni. Cha ngamza kwethu sibonga kakhulu ukuthi angikwazi ungayiseki into enkulu kangaka nenhla kangaka njengomongameli wamabhinqa. Angiyiqokanga mina kwekwazenzakalele. Yabona le mgodi oyintatheli ethi ayichaza ngami ethi self-proclaimed president. Those are the bullshit journalists. Ngoba njengamanje mina ubani oyinkunzi ngaphe kwami. Ubani owamisa izilama. Ubani owenzinto zenzeke. Ubani othi intaba dilike. La ungibona khona okwazi khona ukuphila. La ngeke ungibone khona ufiwe ubonakala ngayidumo. Zakaba manje. Njengobona nje ngimbonga mabhinqa futhi nje kakhulu ungakuhlolize lokho. Ukuthi ngivotele untanga yini nomfana lo uthiwa uSweet Goluva. Into kakhulu leyo. Ngoba leyo mfana unapologetically nami lento angayibuki nje ngizwa abafazi. Eyokugalo kaningi. Athi omunye worship this baby. Hey baby this. Hey watch this please. Omunye next please. Omunye watch Big Brother. Omunye no music. Yabo. So whether ingqondo yamhlanje isabalele nje. Manje nginimhlaka ngiyabona umfana uyithi noma ibhotela kodwa eliyithi. Yabo. So and then lokho sakuthanda kakhulu. Umfana wakhombisa ubhinqa wagqoka umugodo wadla thina sidinga nje ukuthi nje usikhombise ukuthi nathi singabantu. Let's go. Asifune imali yakho, asifune lutho lwakho. Once wakhombisa ukuhlonipha nathi ngoba our forefathers and our fathers has been oppressed for a long time. So this is the time for us to be victorious. If we can use social media platforms to make us great again, we will do so. Can you imagine even Shama commercial platform radio stations and newspapers into thina iyacindezela namanje noma ingoma zaduma kangakanani buya Combi ekakasini Combi kolo kunjana ko Trace angiphathi ke kwilo kunjana kuMetro FM is a no and most of our universities ukhonya thina everywhere, even in Western Cape ukhonya thina singamabhinqa. Ngiyacela ngiphila noma ngasekho, you must fight for this and you must die for it. I motivated you. I was motivated by the elders that I found here, like obaba umntwana kwaPhindangeni ababe uZulu noma kunzima kangakanani during apartheid. I was motivated and molded by the founder of uNazaretha uIsaiah Shembe. I was motivated by isilo samabandla wonke ukhuludwini kaBhekuzulu. Lokho kukhombisa ukuthi ukuthina sikwazi ukulahla. Futhi ukuba proud as a Zulu does not mean an offense to other tribes. If they don't feel, they feel inferior about themselves, it's their puppet face that must eat it. Maximum people, Yakala, Wasula, Tamazulu.
Sengiqedile njalo awuzwe. Awusuka ngama sponsor. Yabona kuwe nje independent. Usekhona. Ay umuntu ikhaya. I-postcard affirmation lapha ehall of applause. Leli gama likazana lilishintshe liyana. Liyasinda. Siyabonga kakhulu. Sibonga khona manje soyini ama-change. Philip, siyabonga kakhulu. We are coming lapha kule cross la umphwa kaThatha yona likaThatha. Bami ngani ngofana. Mehluko nje balance. Wathi umkhumbulo uqini. Siyabonga kakhulu MTN cha. Nami sibenzo MTN, I'm proud to MTN ube yini yinto enkulu kangaka. Ayikhale babutho.